Ngibingelela abazalwane ezindaweni zonke ezahlukahlukene. Bengisacela ukuzofunda incwadi esuka kusisi wami ekuthiwa uSisi Tsidi ezoya KwaMaphumulo, kwihhome KwaMaphumulo. So le ncwadi ibhala ukuthi ngokukaJohane chapter 18 verse 36, uJesu waphendula wathi, umbuso wami awusiwo owalelizwe. Uma umbuso wami ubungowalelizwe, izikhonzi zami zaziyawukulwa. To my younger brother, mpendulo, John 14 verse 1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kuNkulunkulu, nikholwe nayimi. Diye bhuti wami uMpendulo, ngco dala sigodla bakithi nengane yakithi, ya bhuti wami, yabona le ndlela iwumngcingo futhi bayingcosana abayitholayo. From 10 teenagers to 4 teenagers wembe. Angifuni ukungasho umuntu uma engathanda ukumtshela iqiniso. Nenza iphutha ukubuyela esikoleni, kodwa khululeka, angikulahli. Into engiyishoyo ukuthi there is still a hope, kusangalunga. Lithi izwi noma ungawa kasikhombisa, usangavuka. Wena ungushishuthini wena. Ubani lo othanda ukusho kanjalo? Ha, ngiyadlala shame. Yabona mfowethu, I wish ngabe angihambi ngahlala nani, kodwa kukho konke, mele sibonge. Ngiyabonga from being a brother to me, no matter what, even umncane kimi, but you showed me that character of being a brother. Bhuti wami, kuyobongwa namaqhawe aphiwe nemiqhele ngicele ume. Yabona isinqumo sokusindiswa gelekeqe owasithatha sokudela konke. Ngicela usimele please noma ngabe kubiza ukufa. But stand, no Petru no Pawuli nabanye bahlushwa ngenxa kaJesu, but lithi izwi Matthew chapter 5 verse 19 to 20. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa ungumncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Verse 20. Ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabaFarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Bamba lokhu wena. KumaHebheru chapter 11 verse 24 to verse 26. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Verse 25. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Verse 26 ethi, ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe, ngokuba wayebheke umvuzo, since ubona bafo ukuthi isikole siletha inkathazeko, sishiye, because ithuba lisekhona. Lithi izwi 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to verse 18. Maningaboshelwa ejokweni linye nabangakholwayo, ngokuba kunanhlanganyelo kuni ukulunga nokungalungi na? Kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na? Verse 15. Zwana kuni uKristu noBeliyali na? Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Verse 16.
Linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe, ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo, njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi, "Ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguNkulunkulu wabo, babe ngabantu bami." Ngakho, verse 17, ngakho phumani phakathi kwabo, nahlukene nabo, isho iNkosi, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela. Verse 18, ngabe uyihlo kini. Cela upause. 1 start. Verse 18, ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi kimi, isho iNkosi uSomandla. Bhutimpendulo, angifuni lutho ngawe, shame, ukusuka eduze. Not easy for me, but ngiyathemba uNkulunkulu. Cela upause. Ngiyathemba uNkulunkulu, futhi khumbula uswidi oweza kuwe ngendaba yokudela konke. Well, beside izinto eziningi, bhuti wami, cela uziphathe kahle, ungibale njalo uma ukhuleka, shame. Nami ngokusizwa yiNkosi ngiyakukhumbula, iba insali bafo, please bheke, from Mtidi usisi wakho. Cela nigadane, please, I love you. So bazalwane, yilezi ndaba ezimnandi engiyiphethe bazalwane ayishera kimi usisi wami. So ngithi angizame ukukhanyisela abazalwane ngento usisi wami angikhanyiselayo. Amen. Hallelujah.